Badwana benkosi, ngiyacela ukubingelela kobaba noma abangisalayo nabafowethu dadewethu egameni lenkosi uShemba Oyingcwele unyazi lwezulu. Amen. Amen. Novalo kakhulu sidlobe ezinhle zenkosi. Lo msebenzi esenginiwe wona noma esinikezwe wona uyesinda mkhulu kakhulu. Kwesinye isikhathi kuye kubukeke ngathi into elula. Indaba kaShembe badwana benkosi akuyona into elula ngoba waliwa ngento encane. Abantu ade bethu uza kahle. Ngiyazicelela uNkulunkulu ukuthi Shembe njengoba Nkosi ngiguqiswe namhlanje, ngicela Nkosi lingonakali iplate noma isitsha Nkosi ekade ngisigeza uJulayi wonke. Ngithi Nkosi nami namhlanje Shemba Oyingcwele makwenzeka Nkosi uphaka uthole nami esami isitsha Nkosi sigeziwe. Ngizozicelela lo musa Nkosi ukuthi ungangidelike eguqeni kwami ngoba ngazi badwana benkosi ukuguqa lapha ukusuka endlini ungenacala uthi usubuyela endlini ubuyela usunecala. Nami ngiyazicelela uNkulunkulu ukuthi lesitshade singisigezile uJulayi wonke singabe sangcola ngalesikhathi esibucayi kangaka sokuthi uNkulunkulu makwenzeka bese yaphaka bese mayethu yaphaka bese ngiyajikiswa tuwabuyele emuva isitsha sakho singcolile. Kanti lesitsha abantwana benkosi bengisigeza uJulayi wonke nami ngizincengele ukuthi mhla kufika ilanga lokuphaka nami esami sitsha sitholakala sisihle. Ngicela uNkulunkulu ke engangilahli ngosuku oluyincuphe kangaka ebengakimi. Ngizocela abangcwele bengilekelele ngesihlabelelo sika 104 ngiyingcengele umusa uNkulunkulu ukuthi njengoba izitsha acwebezela zinje esami ke singabe sangcola ngokuguqa kwami lapha. Amen. Nkulunkulu Nkosi ungishiyela bani Nkulunkulu Nkosi ungishiyela bani
Shembo ingcwele nyazi lwezulu Nkosi. Isitsha sami bengisigezile Nkosi yamakhosi. Ngiyacela Shembo ukuthi singangcoli. Ngiyacela mele usoyilithemba. Ngiyacela ngikhokhelo ingcwele ngibheke ungihawukele bese uyangithanda. Ngoba nami bengifisa Nkosi ukuthi nesami isitsha sikutholwe okuzotholwa abanye. Kepha Nkosi sengime endaweni ebucayi kakhulu. Ngizamile Jehova naphakathi noJulayi bekunzima kakhulu. Amadimoni abeme ngenye indlela. Kepha Nkosi ngazama ukulwa. Kwathi noma Nkosi ngizwa ukuthi inhliziyo iyangehlula, kepha Nkosi ngayibamba ngayinyathela ngamandla akho nangothando lwakho. Kepha Nkosi bengicela ukuthi ungangali ngosuku lokugcina. Amen. Bantwana beNkosi besisebuhleni ngeviki eliphelile. Indaba ekhulunywayo kuloJulayi bekhulunywa ngenhliziyo yengududu. Bekhulunywa ngetennis bangcwele. Bekhulunywa abantwana beNkosi ngokuhlakanipha ukuthi nomunye uthi uhlakaniphile nami ngithi ngihlakaniphile nobani uthi uhlakaniphile. Bekhulunywa ngendaba enjalo hlobo ezinhle zenkosi kodwa intuthuko yinhle noma ama-technology mahle ngoba umlando siyawuthola nenkonzo siyayithola kodwa kukhona lapha engenzi khona kahle ngoba kudala abantwana beNkosi sasilomela izwi labantu akade behambile beyenkosini makuthiwa inkonzo yofakazi nobani wayevula indlebe zakhe evulisise. Namhlanje sekuyadownloadwa ngithi ngikhuluma ngendaba kaNkulunkulu ukuthi ngimbonile ebuhleni ngithi mangifakaza ngemsebenzi ekhulunyiwe kube kukhona abaphika emva kwami bathi hayi la uyashayisa. Ngithi hayi umfundisi osekuseni uthe bethi hayi umfundisi akayibekanga kanjalo. Udownload bangcwele umsebenzi kaNkulunkulu uyathuthuka kodwa futhi uyalimala ngoba kusekho ukulangazelela inkonzo yofakazi ngoba nazi emafonini si-downloadile. Ngizothi ngiyakhuluma kuthiwa hayi akubekwanga kanjalo kodwa ngikho lapho zihlobo ezinhle zenkosi ngisendabeni esithunywe yihobaba indaba kaShembe. Amen. Lapho abantwana beNkosi ngoJanuwari ohambeni lapha eHomisi ngake ngahlala nezinsizwa zangapha eMampondweni. Lezi insizwa zathi zingaphansi komuzi wasenjabulweni umfundisi wazo umjoli. Master abantwana beNkosi ayikho enye indaba okumele siyikhulume noma ayikho enye indaba okumele sibabaze indaba kaShembe kuphela. Amen. Bese siyabuzana sithi izinsizwa nobani akakesho ukuthi kuleli bandla wafika kanjani, uShembe wamthola kanjani noma uShembe wamkhumbula kanjani. Ayibonke Nkosi. Amen. Iyasukuma lensizwa isixoxela indaba yayo ethi mina njengoba ngilapha akekho umuntu wangishumayeza futhi akekho umuntu wangitshela ngendaba kaShembe. Ithi lensizwa njengoba ngilapha mina ngangumuntu nje ongacabangi nokuthi ngelinye ilanga ngiyokholwa noma uyomlandela uNkulunkulu. Ithi kodwa ngelinye ilanga ithi ngangithi mangilele ebusuku uthi bese kufika amakhehla amathathu impunga ezinye nempandla. Uthi lezi impunga esibonakalisweni bese ziyangibuka ziyahleka bese ziyahamba. Uthi waqhubeka isikhathi lento yenzeka uthi manje nginomuntu engithandana naye omunye usise engizwana naye. Uthi lento yasiyangihlupha. Uthi lamakhehla amathathu alokho efika kimi engivakashela engasho lutho ehlele ehamba amakhehla aphona lapha. Ithi lensizwa ngase ngixoxela isithandwa sami ngisitshela ngalamakhehla ngihlaselayo engawazi ukuthi amakhehla akuphi. Uthi kwaqhubeka ngelinye ilanga uthi ngangihleli ngibuye emsebenzini uthi ngase ngihlala pha kombhede. Uthi mangihlala pha kombhede uthi ngase ngifola ngiqaqa intambo zecathulo. Uthi ngathi mangithi ngiyaphakamisa ikhanda uthi ngingalele ngingaphuphi. Uthi kwakunesitulo phambi kwami lapha engasiyibhentshi. Uthi ngabona lamakhehla ngiwabona mangilele esehlele ebhentshini ngiwabona ngamehlo mangiphakamisa ikhanda ngiqeda ukufasa icathulo.
uthi uvalo langishala ngeqa ukuthi lamakhehla angisaphuphi sengiwabona ngempela manje. Uthi ngathi mangisamangele uthi lamakhehla futhi enza into eyodwa asmile ahleka uthi lamakhehla asaphuma ngomnyango uthi ngasala endlini ngasincinza ngasithinta ngathi hayi cishe ikhanda lami lisathathi kahle ngiyaphambana ekhanda. Uthi abamhlungu inhliziyo yami uthi ngase ngasixoxela isithando sami ngathi hayi namhlanje lamakhehla ngiwabone ngamehlo. Uthi lo sithandana naye waswathi hayi ake sihambe siyokuzwa kwabamanga ukuthi yini lento ekwehlelayo kwenzakalani ngawe noma usuyasangana noma ikhanda liyaduma. Ithi lensizwa saba sesihamba nalentombazane uthi safika kwabamanga uthi sathi masifika uthi le ntombi yami yasala ngaphandle uthi kwangena mina phakathi uthi ngathi mangena phakathi uthi lo osebenzayo wamanga uthi waswathi ngiyanibingelela uthi ngase ngiqalaza ukuthi usibingelela nobani ngoba ngihamba ngedwa. Uthi waswathula isikhathi eside uthi ngamanga likwenzakalani uthi egcineni wathi hayi sengingakhuluma ke manje bengisaba labantu ade uhamba nabo. Uthi lo muntu kulensizwa uthi wena awunamduma awunalutho. Uthi wena amakhehla lawabonayo akusiyona amakhehla ngawazi kodwa imndeni okhokho bakho. Uthi wena ngizukulapha ngizukwenza lutho kodwa okhokho bakho bafuna into eyodwa kuwe bafuna ukuthi uyobakhonzela ekuphakameni. Ithi lensizwa ithi ngase ngiyamangala ukuthi mina nokuphakama sidlanganaphi ngoba mina inkolo engingayazi nokuyazi leyo futhi engingayinaki nokuyinaka. Uthi lo muntu akagcinanga lapho wathi hayi bathi bacela uyobakhonzela ekuphakameni bathi ayikho into angakuyithola uma usuyifuna mawuke wahamba wayobakhonzela ushembe. SinoNkulunkulu bancane. Ithi lensizwa ngasuka lapho uthi ngaphumela phandle kulo ngamtshela ngathi sekunje uthi ngathi mangifika endlini uthi lamakhehla afika akhuluma nami ke namhlanje athi wena usulitholile iqiniso namhlanje athi wena kusukela namhlanje sifuna uyosikhonzela ushembe wena mawuke wakhonza ushembe wenza kahle ayikho into oyicela singakuniki yona siyokunikeza konke okufuna ngesikhathi ofuna ngaso. Amen. Ithi lensizwa ngahamba ngilele ebusuku ngilele ebusuku ngicabanga ngengqondo ngihamba ngengqondo ukuthi ngiyofikela ubani lapho ngiyokhonza kanjani mina ngoba lenkonzo ngiyazi. Uthi bafika ngelinye ilanga okhokho bakhe uthi yena ebuhleni akahambanga namuntu wayehamba yedwa uthi wathi mayelele ebusuku afika lamakhehla athi ndodana kusasa sifune ebuhleni uzohamba kanje ufike eThekwini uhambe kanje ufike ebuhleni udlulele endawo uthi ubusuthola abantu bangakithi babo behlele endaweni ethile. Ithi lensizwa ngavuka ekuseni njengethwasa noma njengesangoma uthi ngagibela imoto ngihamba ngicabanga lesibonakaliso ukuthi kuthiwe ngihambe kanjani. Ithi ngafika ebuhleni ngaguduza phakathi kwezindlu ithi ngafika ngafika abantu bangakithi ngahlala nabo ayibonga Nkosi. Ithi lensizwa baphinde bafika bangitshela ngekhaya lomphefumulo bathi ndodana bathi manje sesicela usihambele ekhaya lomphefumulo uthi bangidirector futhi nakhona uthi wafika ekhaya lomphefumulo uthi mina abelungu ngabayeka uthi mangeke ngathi ngiyakhala ngathi ngifuna into ethile uthi nemali ngiyayithola ngalamakhehla engihamba nawo engiwakhonzela ushembe. Uthi indaba yami injalo insizwa njengoba ngilapha ngiyanele leyo ngubo ayalowo alo umshado ngiyane baphunyuka abaningi awababese
Nkosi mangikhula ngakhula ekhaya ngiphaphama inkomo zingekho ngakhula kukhona imbuzi inkomo ngiyezwa ngaba phambi kwami ukuthi zake zaba khona kodwa ngohamba isikhathi umuzi wasuyahlukana phakathi abanye bathutha nenkomo zabo bayale nobaba wathutha nembuzi zakhe ayale ngathi mangiphaphama ke ngaphaphamela embuzini la embuzini bantwana benkosi mangabe eqoqwa noma avalelwa kuyenzeka kube nembuzi ehluphayo engathanda ungena esibayeni ezinye zingene esibayeni ezinye nijahe nihudubeze engangena esibayeni kuqhubeka insuku lezi imbuzi ezingangena esibayeni zigcine seyihlala emaweni mayihlala lezi imbuzi emaweni kuthi la esibayeni masithi siyagijima soyivimba zibaleke zisehlule kanti ngalelo langa kunezinto esizolungisa esibayeni la esibayeni kunemjovo la esibayeni kunembuzi enamakhizane okumele sihlanganise oshibhoshi namanzi la esibayeni kunembuzi enelonde empondweni noma la emanqineni esigezayo bese lezi imbuzi ezesibayeni zithola idumu zithola ishibhoshi zithola ukugezwa namakhizane esuswa kulezi ezesibayeni bese kuyacatshangwa isala imgadula entabeni umgadula kabantwana benkosi uyinkinga ngoba umgadulo mawulapha entabeni nawo uyafikwa ilondwa ufikwa amakhizane ufikwe ile yonke into ukufa kodwa ngoba ufike esibayeni awutholi ispray awutholi ishibhosha awuthola amanzi uhlala lapha entabeni ugule nokufa yena bathanda ukuphila emhlambini kaJesu nina bathanda ithi mayisigula noma sificwa yilondo noma amakhizane nakho konke bese ingabisama phezulu kwamatshe lembuzo omgadula bese iyahoba noma ingena phansi kwehlahla icashe lembuzo omgadula bese ifica ukufa khona lapho incipha emzimbeni lezi esesibayeni ilozi igeziwe nenkinga ilofakiwe idumu ilozi igeziwe zenziwa konke le iyagula ibona umuntu esikhundleni sokuthi ngoba isigula iphinde lesibayeni kodwa ikhethi kuyokhosela ehlahleni iyahle egazini lo mbuzi izifele lapho iphenduka ibe ingcuba ingabi namsebenzi walutho kodwa lezi esesibayeni ziyakhona ukuthi ilashwe zigezwe ezinye zazo zize ziphile zingamnalutho zize zibanjwe kuyothatha idlo zemsamo ufike ekhulunywe ngayo lo mbuzi sikuhambe kahle ngoba noma ihamba usuke echaza idaba lawo ukuthi njengoba sikubulala la uyakhona uhambelani kodwa
umgadula umfuso ucashile ufale phansi kwehlahla. Angikhulumi ngembuzi bantwana benkosi. Ngikhuluma nami nawe. Ukuthi njengoba sila ethempelini kukhona ispray khona yonke into naba abafotosphere bafika besifuthe ngespray besigeze sithi masiphuma sesiphilile. Amen. Kodwa umgadula mawungekho ngisho kimi ngoba khona abantu bantwana benkosi mhlawumbe abafana nami okuthiwa makuthiwa uvuka nathi endaweni ethile akayi kuvuka nathi. Makuthiwa hayi kuyisela umthandazo umuntu esibhedlela akayi lapho. Makuthiwa hayi kuyendaweni esile ethile kuyosinwa noma insizwa ziyohlangana akayi lapho. Kodwa kusasa uzofika incwadi le thempelini ebhaliwe bese abantu bayabuzana bethi ubani loyo nomunye ethi ubani hayi abakwazi ngoba ubufana nami ubumgadula. Sifuna indlela ayokuya ekhaya akuJehova inkosi yethu umdali wesizwe. Hayi bantwana benkosi asibuyeni sibe ndawonye senze kahle senze ngokufanele singehlelwe lelishwa elehlele leyambuzi umgadula ethi mayisifa yasifela endaweni ecashileyo. Asibuyeni bantwana benkosi makuthiwa hayi kunomuntu ogulayo ufunda incwadi siqonda khona makuthiwa hayi kunento ethile kunomthandazo uzofunda ukuhlabelela uvuka nathi. Uzofunda ukuhlabelela ulala nathi. Uzofunda phi ihlabelelo ehlatshelelwayo makhanyisela umuntu umthandazo ogulayo mangabe ungafuni ukuhlangana namakholwa uzoba ile yambuzi ade ngikhuluma ngayo. Bantwana benkosi ngelinye ilanga kwesinye isizwe uqhamuka isilwane esiqeda bonke abantu. Maye wathi umuntu uyadlula kuleyo ndawo siyaqeda ngaye ithuna lakhe laziwa nokuthi washonapha akaziwa. Lesilwane sizenzele siyaqhoboza nje siyazenzela. Yasibona inkosi yesizwe ukuthi abantu bayaphela. Yasiqhamuka necebo yasikoda yini engayenza ngoba abantu bami bayaphela. Ngizophatha abani mangabe abantu bephela. Yasele inkosi yesizwe iqoka amadoda amathathu yathi lamadoda amathathu ngizocela ukuthi egqokiswe insimbi wonke umzimba nekhanda nakho konke bese lamadoda amathathu enikezwe isikhaftini noma ukudla azokudla. Azohamba lamadoda amathathu egqoka insimbi elapha okufika khona isilwane. Mafika lamadoda ehlale lapho esalindile azobedla lesikhaftini edlala ukudla egqoka lezi insimbi. Yanele leyo ngubo Hello, umshado. Yanele,
awisa insimbi alungiselelwa ahamba aya kule ndawo ayohlala kiyo ayogada lesilwane ukuthelwe naso ezesibulale. Afika lamadoda kule ndawo ahlala egqoka insimbi umzimba wonke kodwa athi elindile isilwane asifikanga. Avuka lamadoda ahlala asongafika isilwane ahlala lamadoda ahlala ukudla nakho kuyehla ngapha kudlayo agqoka insimbi lamadoda emzimbeni wakhe. Sekuqhubeka isikhathi isilwane asifiki waze wafika isikhathi sokuthi ukudla sekuphelile awasazi azodlani ngoba kuthiwa engabuyile esilwane engasinqobanga. Kwaphela ukudla lamadoda aphelelwa amandla. Ndela nasemumva indlela indikandala ngilandela aphela amandla egqoke lezi insimbi ukudla kusekho sekuphelile aphelelwa amandla la elinde khona elinje isilwane aphela amandla. Athi la madoda ekhuluma mathathu athi kwenziwe njani madoda ngoba amandla asenawo. Enye indoda yathi ayingeke yathi mina sengilambe kakhulu yathi lezi insimbi ngiyayiqaqa manje ngiyayikhumula ngizokhwela kulesihlahla ngidle ithelo zakhona. Athi la manje hayibo ungayikhumula insimbi lena masifika isilwane wathi ayingeke wathi ngiyayikhumula manje insimbi. Ophelelwa amandla awokuya ephakameni ophelelwa amandla awokuya ephakameni. Hayi indoda yathi ayingeke bafowethu yathi insimbi mina ngiyayikhumula manje yathi kuyafana nalezi insimbi sizofa nazo indlala izosibulala mina ezami ngiyayikhumula manje. Zathi lezi ezinye hayi thina ngamane sife nayo insimbi sigqokile. Yaqala leyayiqaqa insimbi kancane yayiqaqa insimbi zaze zaqaqeka insimbi yasi yayisali yiyo. Yasiqala ithi ifuna ukunompela esihlahleni iyofuna ithelo phezulu. Kanti isikhathi okuzoqhamuka ngaso isilwane esinamandla sesiqeda abantu. Yathi mayithi yanompela saqhamuka isilwane sasifika isilwane sayitapela sayihlikiza yazi yaphela. Kulolu sizi noma kulo mzimba obhekene nabo awucabangi ukukhumula umNazaretha. Kulezi zimo oshayisana nazo nabantu bayakhuluma bathi ngale nkolo yakhe ayimsizi ngalutho bathi uhlupheka kanye nathi bathi kanti uphi uNkulunkulu wakhe wena yakhe
insimbi oyigqokile awucabangeni ukuyishiya. Akaze uxoxele ukuthi bafethu mina sengicabanga ukuyikhumula le nsimbi engigqokile. Sengicabanga ukukhumula noMnazaretha ngoba ushamba abantu abaphendula mina kangiphenduli. Abathanda ukumlandela awasidingi kuqala abathanda ukumlandela amandla. Isho njalo le ngoma ithi bengesabi iminyala ephelisa amandla. Ithi abathanda ukumlandela abasidele kuqala. Zidele kuqala. Ungayilahle le nsimbi, ungayilahle lo Mnazaretha ngoba wazi ukuthi lesilwane sizofika nini, sizokufica usawulahlile, sikudle size sikuqede. Awusazi lesilwane. Silindile bangcwele silinde indaba enkulu yethuna. Ukuthi le Mnazaretha akufika isikhathi size sisongwe singene ngaphansi kwethuna kodwa mawushiya uzoshiya uthembeni ngoba sizofika isilwane siqede ngawe. Kunamakhawe kuleli thempeli badala benkosi. Kunensizwe zafa zabalaza zami kwakhe imizi yoyise zahamba insimbi zifakile unzima kulikhuni kodwa zathi le nsimbi masifa sife nayo. Amen. Kunensizwe efana nomfakanyoka ezahamba zashiya amakoti bazo zizama zabalaza. Kunensizwe efana nomfakamthonti ezashiya Khonsonina. Kunensizwe ezashiya ingcefe zazo kodwa zahamba sayifakile le nsimbi. Wena uzoyikhumula, uzoyikhumula wena. Angiyedwa badala inkosi ngicela incwadi embili bese ngihlela ngenzansi. Ngicela incwadi embili ngihlele ngenzansi badala benkosi. Ngicela incwadi ngokusheshsha badala benkosi. Incwadi kaJakobe 3 ku13 gcine ku18. Ngicela abaseKorinte ku4 Korinte 13 ku4 gcine ku6. Ngicela uzongisheshisela umnawethu engazihlubuki ngoba badala benkosi nesikhathi angisibhekile. Ngiyacela badala benkosi ningisize kakhulu ningishisele izincwadi. Ngiphe baba izindlebe ezivule egile uliswa izwi lakho ele kuwe. Umuphi kini ohlakaniphileyo onokwazi na akabonise ngokuhamba okulungileyo imisebenzi yakhe enobunene obuqondileyo. Kodwa uma ninomona obabayo nenkani ezinhliziyweni zenu ningazincomi ningaqambeli iqiniso. Bambe kanjalo ba.
ithi umuphi phakathi kwenu onokwazi nonokuhlakanipha nonokuqonda. Kepha mani nomono babayo ningaqambeli iqiniso nithi lilungile. Wonke umuntu akekho othi mubi, bonke abantu bahle, nowenza kabi uthi wenza kahle, nami futhi noma ngenza kabi ngithi ngenza kahle, akekho ovumayo ukuthi mina ngilungile. Ukuthi mina ngilungile. Kodwa abantwana beNkosi njengoba sila imjovo ihlala ikhona, oshibhosho bahlala bekhona bokuthi sigeze nokuthi silunge nokuthi siqonde. Kodwa ngiyehluleka khona kunjalo. Lokuhlakanipha akwehlanga ezulwini. Lokuhlakanipha akwehlanga ezulwini. Kungokomhlaba. Kungowabantu mawuzisho wena ushaya isifuba uthi wena uhlakaniphile uthi uqondile uthi uyazi. Lokho kuhlakanipha akusikhona wasezulwini, kodwa lokho kuhlakanipha kungokomhlaba kungokabantu. Kungokamadimoni. Kungokamadimoni. Yabona mangabe hayi mina ngiyakwazi ukushumayela. Hayi mina mase ngibamba umpopho, hayi mina mangisina ngiyakwazi ukusina, hayi mina mangishaya imbomu ngiyakwazi. Lokho kukhukumeza nokusazisa akusikhona kaNkulunkulu, kodwa kungokwamadimoni. Ngokuba lapha kukhona umona nenkani. Ngokuba lapha kukhona umona nenkani, noma ngawazi kangakanani, kodwa leyo nto yaziyo mawuse kunomona phakathi kunenkani futhi kokuthi wena uyazi. Kukhona nombango nemisebenzi yonke emibi. Kukhona nembango nemisebenzi yonke emibi. Kodwa ukuhlakanipha okuvela ezulwini. Nakho ukuhlakanipha okuvela ezulwini. Kodwa ukuhlakanipha okuvela ezulwini kuqhelekile kuqala. Ukuhlakanipha okuvela ezulwini ngiyazehlisa. Hawu mntakamkhulu, isigubhu sakhe ngathi asikhali kahle, ngisondele kuwe ngibamba isandla sishaya isigubhu. Lokho ukuhlakanipha kuqhelekile kwasezulwini. Khona kuvile kumnene kunesinwe kuvuma umusa nezithelo ezilungileyo ngoba into kaNkulunkulu mawuyenza kunomoya kaNkulunkulu phakathi, abantu bayaphila ngayo. Kodwa mawungekho umoya kaNkulunkulu bathi awunangi lona, nasi lesidina lesi. Uyakwazi ukwenza izinto kodwa umoya kaNkulunkulu awukho kuwe. Akunakukhetha akukhethi ukuthi hayi usibanibani ushomo wami lo akusiwo ushomo wami ngakho kumele ngivune ngenzeni. Kodwa kunomoya ocongile akunakukhetha kaNkulunkulu okumoya kaNkulunkulu. Akunakuzenzisa. Kukhona abazenzisi. Umuntu ehleke noma ukuthi ehleke kodwa uhleka into engekho ngoba uyazenzisa umzenzisi. Izithelo zokulunga zitshalwa ekuthuleni. Yibo abakwenzayo ukuthula. Yibo abakwenzayo ukuthula. Mangabe unethelo zokulunga njengoba namhlanje kungenzeka umakotabe amaplate ethu ayacobezela. Mangabe unethelo zokulunga kukhona okuzongena esitsheni sakho ngoba ukulunga kuhambiselana nokuthobeka nomusa. Fundela baba ngehlele ngizatsi le abaseKorinte 13:4-6 usuke ku4 kuya ku6. Uthando luyabekezela. Nawo kumoya kaNkulunkulu. Uthando luyabekezela. Lumnene uthando. Uthando alunamona. Uthando alusidumisi. Angisidumisi ngithi mina ngiyaziwa, mina ngiyasina, mina ngiyahlabelela, mina ngiyashumayela. Kodwa uthando alunamona, alusidumisi. Alusikhukhumezi. Futhi alusikhukhumezi. Mawuzikhukhumeza yazi ukuthi lowo moya umoya wamadimoni akusiwo umoya kaNkulunkulu. Alwenze ungafanele. Uthando alenze ungafanele. Alusifuneli okwalo. Alunalulaka. Kuthi hayi usibanibani akangene kunolaka. Hawu usenomoya kaShambu unolaka. Hayi siyamazi ingilosi yakhe inolaka. Hawu usenomoya kaShambu unolaka. Awungeneki kodwa ukhonza loNkulunkulu esimkhonzayo. Qhubeka baba. Aludlinzekeli. Aluthokozi ngokungalungile. Kepha luthokoza ngesimini. Ngiyabonga baba.
Ngiyaxolisa mfowethu, angazi isikhathi sidleke kangakanani, kodwa bengikhona ukwenza kwami. Ngiyacela uNkulunkulu sengehla ekhumbula abazali bami, ekhumbula umzwakithi, nami ngikhumbule leli plate ede ngikhuluma ngalo. uNkulunkulu elithola licwebezela nobani bantwana benkosi. Ngicabanga ukuthi zitsha washiwe nobani bewasha ethi Nkosi, noma uyalazi usizi lami njengoba ngikukhonza Shembe, ikuphi la ngifuna Nkosi ungiphakele khona kulunge khona. uNkulunkulu sicela umsa wakhe siphakele, ekhumbula abazali bethu. Nami ngiyazicelela lapha kithi umkhulu angimbonanga wakithi nowasekhaya komame nobaba ohambe emncane. Ngicela uShembe engikhulise nami ngihambe emhlabeni ngimncane, bese ngipha inhlanhla nesibusiso, imize khona ingafele ezandleni zami, engipha amandla okuqhubeka nawo nami kuze kufike isikhathi sokuthi kufike leso sikhathi esiyofika. Ngalawo mazwi Inkosi Musa senikuzwile. Amen.
Sihlangane sibili. Ngozini